Ngibingelele babukeli beSelect Africa TV igama lami ngikwazi wakhe ngothobisane ngokamthembele njabule ihora namhlanje ke ngivakashelwe insizwa la e-studio ithe nje angilande ngiyilethela sizoxoxisana sizwe ukuthi impilo ihamba kanjani insizwe egezayo ke bafowethu izonithulela kusuka manje njengoba bese ngishilo ke babukeli beSelect Africa TV ngithi ngiphethe insizwa namhlanje ngiphethe insizwa engizoyithula nje ngifuna ukuthi ichaze insizwa ngoba baningi abantu abaconfused baningi abantu abadidekile insizwa kithi kunjani bhuti wami? Ngikhona mfowethu asikumukele la kwiSelect Africa TV le TV mfowethu iyona ethatha abantu babeke phezulu sithe nathi ake sikuthathe sikulethelana namhlanje e-studio sethu ake ichaze sizubani ngicela ukuthi ngokukhulu ukuzehlisa ngicela ukuthi ngibingelele nje eSouth Africa yonke obingelelayo umphelwe nje omhlongo isibongo odabuka phansi empangeni edlangoku esigodini esesemazimini ngiyabingelela nje ukuthi sanibona sanibona awu madoda ngiyayibona insizwe igezile ezithini intombi insizwa mayikhethe kanje madoda intombi sekaba mahlala khona afana nenkinobho zebhanje awu madoda intombi sekaba mahlala khona sekufana nenkinobho zebhanje inkinobho zebhanje zona ezishawula nibheke phansi bhuti wami insizwa yakamhlongo yebo insizwa yaziwa ngubani kahle kahle sibuye size la njengoba sengichazile ukuthi ngingumvelento ngomhlongo kuleli side lomculo ngaziwa ngale Igalofu Elisha Igalofu Elisha elithandwa zinsizwa elithandwa zintombi yilo leli Igalofu leli bhuti wami sibona izinto ezinhle eniqhuquzelayo emphakathini iqhuquzela ukugezwa ngiyabona insizwe igezile nohulumeni uyakhuluma ukuthi akugezwe abantu bewasha izandla ukuthi akugeze abantu bawashe izandla bafuthe izandla bafake nemfonyo into esayibenjalo bhuti lusukaphi lolu thando lwalento bhuti wami before singene nje kwezomculo lusukaphi uthando lokugeza kuwena uyibukela kubani lento lento yokugeza ijule kakhulu lento yokugeza ngathi isukaphi isuka ebuncaneni uyabona isuka ebuncaneni bethu uyabona uma sikhula sizinsizwa esikhula siyingane sifunda ezikoleni ukuthi abazali bethu baqhuzela ukuthi cha la shutheka la yenza kanjena la kube kanje uhambe icele lento ikhula nawe uyabona ukhulu usufika ku high school isicathulo suka sesicwebezela ngempela ishethili ngaphakathi uyabo konke uclean iqala lapho ke lento yengezo ayivele nje ihlubuke inomsuka nayo uyabo isuke ikhule bisizofika kuleli zinga ke lokuthi cha iphile kuwena njengoba ubona nje nakuthina iphila kuthina futhi iqhathanzipho madoda lale konjomane yebo bhuti akugeja akukho bhuti wami siyathokoza mani izwe linimukani kanje mfowethu and kuyasiza kakhulu uhulumeni ukuthi abantu abaningi bakwazi ukuthi bebonele kunina uhulumeni emayikhuluma abone ukuthi no naba abantu abangalandela bhuti wami singena emculweni ubhuti uyacula umaskandi yebo uqala nini uyabona lento yomculo ngathini into ephila kimi ngaphakathi emkanjeni into engazalwa nayo uyabona uma ngabe uzalwa nento uyiphiwe ihambe egcine sivela ngale ndlela sivele ngayo umculo kumina ngingathini ngawuqala from ngathi 2009 80 yabo nje kusukela mhlambe ngisho 2007 ngoba ngalezo ikhathi lezo ikhathi ebengiqala ngibukela umculo kubhodi ingumeni benobhodi unjengiseni yabo ngiqala lapho ukubuka umculo ihlo lami la laqala ukujula umculo kaMaskandi ngaleso sikhathi ngaqala ngabuka ngaqala ngafunda ngalandela uyabona ke into mangabe uyithanda futhi uyiphiwe uyayigcine izenzakalela nje okay njengokucula kanje ucula ingoma zamgqumeni mhlambe mangihlalela bafowethu yabo ngicule ingoma zedidane waya lento yagcina isijula kimi okay mayijula kimi lento yajula laselidlula ibhovu ngoba nginokubukela kulona nje ukuthi mhlambe ngiyiculela ingoma zalo uyabo lokho ngisakwenza namanje okay kwasuka lapho kwangena kubhodi umjikijela umfoka ngubane owaphuma ngaphansi kwalo ibhovu yes kwangena kuyena umjikijela naye ngabuka kuyena ngabuka kuthe ngalezo ikhathi zabo
2017 18 yeah ila ngaqala khona ukuthi ngibone ukuthi cha ikhono likhona ngoba bebekhona abantu ababelokho bethe uyazi wena uyakwazi ucula kungani wena ungazama ukuthi ngicule ngalezo ikhathi ke ngangumuntu vele ongathi ngayiculela nje ngingakacabanga ukuthi nami ngingayibona ngikulesi simo ngikusona njengamanje kuthe ngokuhamba kwesikhathi kwafika Gcokama Elisha lithe malifika Gcokama Elisha imina ngaqala ngalandela ukulandela kufananga nalokho kwabanye kwalaba abanye ngaqala ngajula ngayibona ngifanelekile yabo kuthe kusenjalo kushuthi ngaya ngajwayela ukucula ingoma zeGcokama kanje okay lafika kuthando ngaleso sikhathi ngoba iGcokama lifike lashintsha izinto eziningi emculweni ngamaskandi lafika laletha inhlanzeko emculweni ngamaskandi elaqhuquzela izwe ukuthi izwe kufanele lihlanzeke lashintsha isitayela sokugqoka esasikhona ngaleso sikhathi siyazi ukuthi ibhova laligqoka ama-DMD nomjejela besafika babedla ama-DMD lafika iGcokama lafika lashintsha umculo wamaskandi lafaka amanye ama-brand la kubaculi bamaskandi ngoba abaculi babaziwa nge-DMD yabositayela esiningi babethanda i-DMD lafika iGcokama lingasadla ingoma zamuntu lafika lashintsha lafaka amanye ama-brand lokho kwagqugquzela kakhulu uthando kimi ukuthi cha lento ikhona kanti futhi ngase ngisemgedeni oright engangihamba kuma ngibukela iGcokama Elisha kwagcina kungithatha kungibeka la ngikhona namhlanje yikho ukulandela iGcokama Elisha yikho ukukholela kweGcokama Elisha wayichaza mfowethu man wayichaza yacaca emase siza la kweGcokama Elisha abantu mfowethu bakubona ufana kakhulu neGcokama Elisha ema ingena Igalofu studio lavela khipha ingoma kwangathi nje iGcokama Elisha iqhamuka kanjani lento uGcokama Elisha uyalilandela uze usucula njengalo kwenzakalani ake usichazele nabo ababukele ekhaya mfowethu ngathini mangathinta indaba ithinta iGcokama Elisha nomculo wami ngizoqala la ukuthi angithi sonke singabankulunkulu yes sonke sizidala ikaNkulunkulu wasikhanda safana ngalendlela esifana ngayo hleze nawe ngelinye ilanga uyamthola ufana nawe yabo ngoba singabankulunkulu so ekudalekeni kwami nokulandela iGcokama Elisha uyabona izinto ziyayiqondana uyabona yaqondana ngangena ngajula eGcokameni la ezweni angifuni uqamba amanga abanye bazi bangibuza ukuthi kanti yini ngempela lese Igalofini wena wazi wena ngempela usuyiGcokama ukhulumisa kweGcokama yonke into bafowethu angifuni uqamba amanga angazi kuyazenzakalela nami ngadalwa uNkulunkulu indlela engikhuluma ngayo lena mhlambe angathi ngashintsha kanjani awukhophanga kweGcokama lutho angikhophanga into engathi ngiyikhophe kumthandeni ukugqoka nokuba nothando lwendo nokuyinikela entweni yabo and enye into umuntu ukubheka iGcokama Elisha selivelele kodwa ukuvelela kwalo ngeke uzusho ukuthi selivelele ngoba ngathi sonke isikhathi uhlezi elambele impumelelo uhlezi ngathi ngaqhamuka nezinto ezintsha lokho ukugqugquzela ukuthi abantu abafana nathi abakholelwa kulona shuthi kusekuningi esingakufunda lana kusekuningi esingakwenza nazo Galofu ngiyakuzwa mfowethu ingoma unayo yebo esingaka album noma ingoma zakho zingaka noma ukhiphe EP kwenzakalani masibuya sizala ngama-album athinta Igalofu Elisha bengisashaya idemo engisayikhiphile ngokudlule njengoba sengibuye ngabuya ngonyaka uphelile ngabuya ngalese ngetrack le engayikhipha ethi babuyile ngathi iyona ke nje eyadonsa amehlo abantu kakhulu neyangenzela uthando ebantwini yabo njengoba abantu bengithanda futhi njengoba abantu bekholelwa kakhulu kimi njengoba besabhekela ukukhulu kimi iyona le ngoma ethi babuyile njengoba ngizoze ngikhiphe nje ngobhodi i-album eshisa bhe ubisi kunjalo ngizwa kahle bhuti wami